Ngiyabingelela migama ngosiphiwe umfoko Ntombela bengicela nje uma uqala ungena kuleli khasi ke mntaka baba wenza okulungile ucofoze usubscribe button ukuze indaba uzoyithola ishisa ngosonke isikhathi lokunye ke nje okwenzeka ke nje ezweni ngaza kwethu ngaphandle kokwanda kakhulu emlonyeni navele ngihlale phezulu kodaba engize ngalo nansi ke into ke esize ngayo namhlanje awubheke nje besilaphana ke endaweni yaseBabanango kwababa ke uDlamini ubaba ke uxamxakekile ilapho khona ke esifike ke sathwebula ke sona le stezi esinjenge mall wena wabona iPavilion bayibiza ke ngemall khona kuleya ndawo wona ke lomuzi lona noma ke le ndawo lena bayibiza ke ngayo imall zesahamba ke sayivakashela bazokhumbula ningi abantu abaningi ukuthi ke yake wathenda kakhulu ke lo muzi njengoba le stage nje sake sathenda kakhulu einkundleni zokuxhumana futhi einqoleni okukakhulukazi besho bethi ka hawu iPavilion banePavilion awubheke ke ingane zakwethu sokungenana nje ngisho phakathi sikushuthele ngisho nangaphakathi sikukhombisa ukuthi ama room mangakanani kuhle kangakanani ngaphakathi siza ngapha la ekhaya uEscom asusebenzisa ayikho into ehlanganisa noEscom sisebenzisa isolar system i-inverter le A1 16 kilowatts nama battery i3 kodwa kuyenzeka ama battery mayiphela midnight then uEscom take off but full time nje sisebenzisa isolar system thina no Ramaphosa akukho la sihlangana khona ayixabene ngapha sise dining room ngamawala ekhaya lokhu ke akuyona imali enkulu hayi madlana nje ngoba lokhu kwetafula uyawukhipha u35,000 etafula isturo uyawukhipha u8000 C1 therefore songayibalela ama 8000 angikwazi ukubala ngashonela uthisha bozo eda nalo 35 uzobona ukuphumana bese ke sibuya siza ngapha ikhishi leli kamawala ekhaya yasha ikhishi leli kamawala ekhaya ikhishi leli side bese kuba ipantry ngapha let me switch on the lights ipantry ngapha ngokwesilungu ikhishi lidivideka kayi3 hayi lento yethu thina abantu abamnyama uthi ikhishi kuhlezi yonke into ndawonye ikhishi leyo ndawo le eyokuphekela le ukuhlala izitsha nokudla okuphekiwe then le ngapha ehlala ukudla okusihlaza ngaba marayisi impuphu iklabishi uma kusesihlaza kuhlala ngapha then uma sekuyophekwa ngalo then ngapha i-laundry room i-laundry le ne dishwasher laba umshini lo wokwasha izitsha bese kuba i-top loader ye washing machine shuthi ikhishi lala ekhaya lidivideke kayi3 o advisor bethu basi advisor kanjalo ukuthi ikhishi uma kwelesilungu lihamba kanje sesingaqhubeka ke siye phambili hayi imall lena hayi lutho pinzoso hey entrance yethu le then hayi kodwa uya edit carpet kodwa phela ngoba umuntu wevideo uya edit ahlo phela manje na awukhathana la i-sitting room kababa la ekhaya noma wala ekhaya yikho la ngibuka khona ichips ngoba mina ngibuka ichips kuphela ayikho enye into engiyibuka ku-TV ekhona yakhona bese siza ngapha i-sitting room yabatwana kumele bathole umoya la i-aircon yabo la bayibukelela khona iTV la bese siqhubeka siza ngapha
shower ne-toilet shower le ine-toilet for ama-visitors. Shower yokuqala le ene-toilet. Buye size ngapha i-toilet kuphela ngapha. Then umuntu uzoyibuza ukuthi amanzi bawathatha la abantu ngoba awekho amanzi kule ndawo. Amanzi sinebhoholi la ekhaya. Ngoba uwabona nje dlala aphuma phansi siwahamba phansi. Asinamanzi la ekhaya nje asihlangene namanzi lawa ka dokotela umchunu bano. Usenza umchunu naye ahlangene naye. Ahlangene nomntu usenza umchunu. La i-bedroom esivakashi izeke ingakangena umbhede kodwa i-bedroom esivakashi nama wardrobe akhona. Izivakashi nje sothi ukulala kahle sikhuleke ma sivakashela ekhaya. Bese siza ngapha i-gym la izothi ukuyivocavoca khona ma ngidinga ukuyivocavoca. Kusho ukuthi inkampani lesayithola indawo ukuthi ujime kuzona. Ngebhadi ngomuntu ohlala eGoli. Ngiyobe ngivocavoca nje ma ngila ekhaya kuphela. Bese siza masiza ngapha sekume bedroom esivakashi. Main bedroom esivakashi i-dressing area lena. Dressing area lena isivakashi masifikile ngesilungu awulali nezimpahla. Impahla kuqokelwa la. Kusale la. Ophaca basala la ivesta isalila. Nawo ama wardrobe wethu kuthi ke ku empty ngoba kulinda isivakashi. Uyahenga laphana amabhantshi akho ubusuka donsa waletha ngapha usukhipha ibhantshi lakho uyaqoka usuyabuyisela. Nazi into zabelungu suyavala seyabuya kuza ngapha sewuzolala ke la sekuyi-bedroom yizeke kungakalungiswa lutho kodwa nje i-bedroom yesivakashi kune-aircon yakhona. Aircon yakhona idlala ngesola hayi ngo-Eskom. I-bedroom le yesivakashi sesiya ngale ke e-bathroom. Ngavezi phela oplastic ngizozo. Sesiza ngapha se-bathroom la ishower la ekhaya isebenza kanje. Uyayichuzela ukuthi ufuna amanzi aphume kanjani noma ufuna aphume phezulu. Leli bhathini leli kumele libe phezulu. Azophuma phezulu. Mawufuna aphume ngeside kumele ngimela ukuzenza ukuthela. Azophuma ubheke angenze ngakuwe. Mawufuna ukuyiklina ngapha emaceleni uwakhipha ngabe usuyayirolela njenge-sausage kodwa kudinga upresident wamabhinqa lo uyozochaza kahle ukuthi irolwa kanjani. Uma ufuna ukuyiklina kanje uyayijikisa lento then uyayiklina ihambisa wonke umzimba. Ilona shower esinalo la ekhaya. Ishower yesivakashi le bese hayi iyagqilaza lento hayi. Bese siza ngapha Imoli. ibath leli elibizwa ngejacuzzi. Awukhiphi imali eningi cishe ukhipha o-50 something thousand ukuze ube naleli bath lodwa. Uyavulela lapha amanzi bese upressa u-on abese likumassage. Liya massage. Sizothi masaja bese ngivulela amanzi bese ngikwanza uwapress. Ayangimassage siphela sonke istress. Nyala abantu abaneyistress nje kumele bazogeza la ekhaya. Liyangimassage ibath leli.
sesiqhubeka ke. Lesi sitezi manje. Hayi ngeke ayiyagqilaza le nto hayi. Hey. Hayi, abantu fanele bazi. Angithi thina amabhinqa basithatha kancane ngoba namanje besasithatha kancane. Bazi ukuthi ibhinqa laba nekhavela nje lizocawa ukuthi nakho kufanele bazi amabhinqa asephila kanje. Ake asize isifundiswe esikhulu. O ageze lo thena akalona ibhinqa amabhinqa wathi ageze azobona amabhinqa what they are capable of. Ibhinqa kufanele brandwood lo. Kufanele brandwood nekhavela. Asikhupukeni siye phezulu. Basanda ukufaka amaglass la ukuze ingane ingami. Oh, njengala. Yeah. Hey, gayi. Hayi ungene ekseni umthakathi la. Hayi lutho King Zoso. Lempela ngeke izize lini. Iyonqaba yodihambele wena. Hey. La lempela ngeke ivume. Manje la phezulu ukuhlala bani ka la inkosi mayifuna ukuzoyihlalela phezulu ifuna ukubukela iTV phezulu ihlalela nje la relax ubaba wakho noma wena inkosi phela yimi hayi ubaba kasekho oh wena inkosi yimi phela ngathi ubaba kasekho empeleni kukithi la ngabantu ingakho nami emzini kaXaba empeleni kukithi kodwa ke indlu eyami ingakho nami ngishilo ngithe mangifika lapha ezathi ngathi ngicela ubhuti la ekhaya omdala mangabe mdala umdala angenhlahla ke ngimdala sithi ngomle yaphezulu ngoba ngifuna isime izingane nezivakashi sibanga ama channel ofuna ukubuka i channel yakhe wherever ama TV la endlini I'm sure I 7 umuntu une decoder yakhe uyibukela lokho akubukayo isithi ngomle yaphezulu ene aircon yakho bese siza ngapha hayi ngapha siseba we la isibshaya khona la isidukuza khona we sisebala la isibshaya khona isidukuza khona amabhodlela ahlala ngapha i-ice maker le uyavula la ufaka amanzi bese uvala bese onisa within 10 minutes amanzi azobe seyi-ice uhlala kodwa la hlala abantu abadisele ngeke nje uhlalise isidawo ngoba sophuza siphume ngewindi ngoba la ubeka lonke uhlobo lwebhodlela la i-fridge yabo yabafakela into abayidlayo bayidlele bona ukukhululeka kodwa isidawo ngaphuza sibhuquze isikake masikaka mabe funa ukwasha amaglasi nawo amanzi akhona la bayawashela khona la amaglasi hayi ukuthi boze baphume baye somewhere ukuze bathole amanzi akhona la ayashisa ayabanda nali toilet labo mabefuna ukusebenzisa i-toilet bese ke siza ngapha esinema yize ingakapheli basasebhizi ngayo oyisinema kubuka ama movie isinema le basasebhizi ngayo na i-projector TV i-TV lena ngeke uquality TV ngoba uyibona incane ifakwa ihama piece mase sifika lapho bondeni i-CTV ngiyayibona ke then ile cinema kodwa basasebhizi ngayo in 2 days to come izobe iphelile hawu nala ingane zoyibukela ama movies izibukele whatever lento izobe ifuna ukuyibuka hayi sase i-TV lena uqhubeka nje lokhu wabala ama TV angiwazi asemagama adida ngisho umnini adida umnini yo bese siza ngapha uKing Zoso uma evakashile nowa kwakhe nale kamera ndoda hawu lapho ilinde wena na wardrobe nasi isibuko uzophuma nje ushawe ngapha eside ikamera lesivakashi leli nalapho futhi kunekamera lesivakashi la phezulu inqwaba ngoba nasezantsi abekhona inqwaba ngapha uzoshawa wenze zonke izinto izivakashi kodwa ke sazofaka la ama shower door I think ikusasa bazofaka ungangena nje ushuthi nangapha ngoba kuyabuya ngapha eside all right then
bese ngapha futhi ikamera lesivakashi futhi hayi mina ngifuna ukubonela lakho hayi kite ngijahe ukubonela lakho hayi ikamera lesivakashi futhi vakashi siyangena lapha sikhululeke abese ke sisebenzisa nayo ishaka kusho ukuthi los vakashi bazoshare ya bese ke siqhubeka sibamba umthetho omdalo ngaMose wenza seBhayibhelini oyisitting room besiyibonile besiyibonile amashawa ama-toilet ey'vakashi hayi cha bayathanda abantu bokuhamba la ekhaya uma kuwukuthi usabala ngaze angisazi ukuthi ama-toilet hayi ngeke ngisazokhawunta kahle ngisazokhawunta ekugcineni hayi kodwa la kuza khona kunethaweli lakhona mase uqedile uyawasha izandla la emakhaya emafama kuphilwa kanje la emakhaya emafama nangapha ngokunjalo i-toilet lakhona ishawa yakhona uyangena ungangena nje mhlambe ushuthe ngapha isivakashi lesi isivakashi akufanele sihlupheke mazivakashela ekhaya siyaqhubeka ikamera leli elesivakashi andiliphi lakho elendodakazi hayi ikamera leli elendodakazi isayishodela ngombhede ufakela umbhede indodakazi une wardrobe yakhe ngoba ngibona amanakhuyana nje la nezicathule ezincane kangaka hayi kandodazi usasemncane na 9 years yo yavusiwe bese sibuye siza ngapha ikamera elesivakashi ngifune lakho mina ngeke ayithi khathele ivakashi manje aye inkathele ikamera elesivakashi nama wardrobe akhona akufanele isivakashi masifikile sikhumulele phansi sikhumulele ecansini fanele sazi ukuthi sine wardrobe yaso sesiyaphuma soze sifike la ufuna sifike khona hayi ngeke hayi ngapha ikamera elesivakashi ikamera elesivakashi cishe kusashota umbhede la hayi ikamera elesivakashi zonke lezi ivakashi ezisuke ilele la phezulu izosebenzisa la ma-bathroom ama toilets ngiyabona hayi sesigcine safika la ufuna sifike khona hayi asifike impela eParliament hayi sekugcine safika lisegcineni iParliament awusuka sekugcineni lifana ngemishike kodwa naleli liphansi ngiyalikhumbula nje sezantsi ngiyakhumbula leli ke kababa la ekhaya nganoma umfana la ekhaya hayi umfana hayi ubhuti la ekhaya dressing area ngapha busuthi ungmovisa isibuko bese uzongena eshaweni hawu nalo amasajo futhi ijacuzzi le yamasaja ishawa yakhona efana ncimishini yaphansi ibasin kamawala ekhaya ibasin kababa la ekhaya ubaba uma la ekhaya ugeza la izandla ubaba la ekhaya ugeza la izandla ikhaphi yokuxubha kababa la ekhaya ikhaphi yokuxubha kamawala ekhaya asishare umuntu nomuntu nokwakhe mama kuza la ngase bathroom sishare i-toilet kuphela kodwa mase siza ngapha ngisho into ozogezeka amala ekhaya ihlala ngapha ezami ihlala ngapha bese ke sibuya siza ngapha e-bedroom la e-bedroom yize ke singakabi nawo umbhede sisathathe wengane umbhede wethu usasesemkhunjini usuke eUkraine umbhede wakhona une defreezer une sefo une TV une aircon awulale ngengubo ezu45 mawulala kulo mbhede ngebhada ukakafiki usasese Ukraine but in 2 days to come uzobe usukhona la ekhaya awulale ngengubo ezu45 makumakhasa ulala nje ngengubo eyodwa ngoba umbhede unane une aircon uyapressa nje bese ke ziduma uthenga ulayitele la kuze uzobona ukuthi ulayita kubuya kanjani mawulayitile la ekhaya kubuka kanje mawulayitile cosi yaphela hayi so then ke mhlawumbe sesobuyela ngaphandle kodwa mhlawumbe